Sanibonani guys, igama unqobile niphathele amanqampunqampu kuzokwenzeka kwi-Inimba ngeviki elilandelayo. Kuveze ukuthi uLazarus benoZoleka bazobe sebesindwa umthwalo wale ndaba enkulu efike phela etafuleni naye uZoleka. Sakhumbula-ke guys ukuthi uZoleka sithole ukuthi ukhulelwe uNtombo and besingayitsheli nanokuyitshela ukuthi angasi impela nje akhulelwe ugirl emva kwa-20 years wonke. Guys, athola uqhawe. But anyway, manje-ke okuconfuse kakhulu-ke uLazarus ukuthi akazi ukuthi ingane eyakhe yini noma ekahlathi. And guys, mekuthiwa ingane ekahlathi, lokho futhi kungase kwenza ukuthi i-relationship yakhe noLazarus igcine isidestroyeka. Guys, akupheli-ke lapho, kuphinde kwaveza-ke ukuthi uLazarus uzobe semshaya nge-silent treatment uZoleka, azame phela uZoleka ukuthola ukuthi ngabe uzizwa kanjani ngale ndaba le. Ubhuti kunokuthi ashare ama-feelings akhe ukuthi hayi cha mina ngiphatheke kabi njani njani, uzomane ayithulele nje, okuzokwenza ukuthi uZoleka kube ngathi uyadabuka-ke ngaphakathi. Guys, kuphinde kwaveza-ke ukuthi ekugcineni kuLazarus uzobe siyamjaja uZoleka ngalesi senzo lesi esenzakalile, mhlampe ambuze ukuthi yingani vele ungathathanga ama-precautions ngoba uyazi wena ukuthi uphuma kwi-serious relationship. Buka manje sengi-caught in the middle, angazi noma ngoba bawalingane noma cha, and akulula nanokuthi senze i-DNA test because phela ingane isesesiswini and isancane. So guys, nje kusazoshuba for uZoleka this week. Kuphinde kwaveza-ke nokuthi uzobe siyasola-ke naye uThumeka ukuthi khona ukushaya amanzi kuyena uZoleka, njengoba nje besebezwana ngendlela emangalisayo, sebexoxelana iy'ndaba, sebe u-sister nje, ibond iqinile. Kodwa-ke all of a sudden uzobe siyabanda uZoleka ebese kwenza ukuthi uThumeka abe ney'nsolo zokuthi khona ukushaya amanzi. Kuphinde kwaveza-ke ukuthi-ke uThumeka vele uzothi nje uphele umshado ebese-ke engazizwa ekhululekile ngohlathi. Shuthi-ke ugirl ngathi ama-trust issues akhe ayi impela akakabi kahle in order, noma thiwa usemshadile uhlathi usanalo leyo fear yokuthi angasamshiye abuyele back kuZoleka, which is possible kakhulu-ke futhi manje guys, njengoba sekukhona nanengane ezayo esendleleni. Guys, kusazoshuba. Kuphinde kwaveza-ke ukuthi uSydney uzobeke esikuqoqa iy'khali zakhe ayonikela laphaya le eCosalatech kuyola phela, njengoba nje bamchukuluzile baze baxoshisa ngisho unkosikazi wakhe lapha emsebenzini wakhe wokuba yi-lawyer. Guys, kuthiwa-ke ngisho uDice uzobe siyatatazela ebona ukuthi sengathi uza kanzima uSydney, lokhu azokwenza kungase kuqumbe phansi iCosalatech nabo bonke abantu abasebenza ngaphansi kwayo. Akupheli-ke lapho, kuphinde kwaveza-ke ukuthi uLazarus uzobe siyabakhombisa bonke ukuthi obani iy'ngane, obani amagcashi laphaya, eqhamuke ne-move ezomane ishokhe wonke umuntu laphaya eCosalatech. Ebese-ke hayi bandla, kuyamphelela kanjalo-ke guys uSydney azibone ukuthi yebo kona ugood emsebenzini wakhe, kodwa-ke angeke uzokwazi ukuhlula umnikazi wenkampani. Guys, akupheli-ke lapho, kuphinde kwaveza-ke nokuthi uZoleka uzobe seba ne-proposal ayinikeza uhlathi. Angazi why guys ukwenza lokho, noma ukwenziswa ukuthi mhlawumpe usewusibari wakhe, but kunele proposal azomnikeza yona ezowenza ukuthi incibilike-ke inhliziyo yakhe uhlathi. Mhlawumpe uhlathi uzoba ne-wrong idea ayitshele ukuthi usisi usamfuna, but-ke I hope not. Ushadile ubhuti, akabheke unkosikazi wakhe akhohlwe uZoleka. Kanti kuphinde kwaveza-ke nokuthi ungathi-ke uSydney uzothi sehluliwe futhi angazi kwesingakhi aphinde athi lalela, I will never go down without a fight. Ngiyabuyela lapha eCosalatech, ngisayolula kahle ikhali zami kabusha, ngiyabuyela, and this time around ngizomqumba phansi uLazarus. Guys-ke asazi ukuthi kuzonqoba bani makunje, sengathi le mpi le phakathi kukaLazarus uZoleka kanye nomndeni walaphaya wakoZondo ayipheli. Njalo la sekuthiwa bathelelene khona amanzi kuphinde kuqale phansi kube khona udwisho. Kuyabonakala ukuthi le ndaba le ukuthi kubangwe iy'khundla zokuba yi-CEO yakhatha deep kuyena impela uSydney, noma thiwa bekade sexolisile kaxolelwana, kodwa usanayo inkinga ubhuti, and akafuni ukuthi ekugcineni kuthiwe hhayi wahlulwa yintombazane. Usafuna nje ekugcineni kuthiwa kodwa kwanqoba yena, ngoba phela kubo la ahlala khona kuhlezi kuphakanyiswa igama lakhe kuthiwa Mr. Zondo the boss. Manje usefuna ukuthi abe yi-boss ngisho nala kungamelanga abe yi-boss khona. Asazi-ke ukuthi uzokwazini ukumelana noLazarus because he's got too many connections, and I hope uready ukuthi aye ejele, ngoba mekuthi ngampela izinto azimhambeli kahle, okudlula la bazomfaka ejele ebekuleya cold cell for good. Aphela lapho-ke guys amazwi vela namhlanje, ngingakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time.
bye. Sanibonani guys, igama uNqobile, niphathele amanqampunqampu kuzokwenzeka